Salibonani zihlobo ezithandekayo, sithanda ukubingelelana samukelana kwisifundo sechumi. Mina engikhulumayo ngu-Amos Maforo. Ngiza kunxusa abangani bami labo balibingelele baziveze ukuthi bangobani. Salibonani zihlobo ezithandekayo, sihlangana ngesifundo lapho uNkulunkulu akhuluma khona lathi. Okhulumayo umfundisi Mila Dube. Salibonani babukeli labalaleli, sisamukelana esifundweni salamhlanje. Okhulumayo nguRuben Ngwenya. Ngiyalibingelela lonke ngegama lenkosi yethu Jesu. Okhulumayo nguNozinhle Ndlovu. Singakangeni kusifundo sanamhlanje siza kuba lethuba lomthandazo kasikhulekeni. Baba wethu okhona ekhaya ezulwini, sithanda ukukubonga ngelinye njalo ithuba osinike lona ukubana sifunde ezwini lakho. Sikhulekela ubukhona bukaMoya Engcwele ukubana sincedise sizwisise amaqiniso akhona encwadini yakho, ubususiphathisa lapho kudinga senze izinqumo, senze sincediswa nguwe. Ngelihle igama lenkosi yethu uJesu siyakhuleka, amen. Amen. Sithanda ukubonga, siyalamukela sihlobo, sibonga uNkulunkulu osigcinileyo wasinikeza elinye iviki njalo lapho esihlala khona ezinyaweni zikaJesu sifunde okunye ngoJesu. Silokho siqhubeka ngebhuku lethu likaJohane, ibhuku elimnandi lamaqiniso atshiyeneyo ngoJesu. Kuleli viki sikhangele isihloko esithi ngiyindlela, iqiniso lempilo. NguJesu lo esingaye zihlobo ezithandekayo. Indlela, iqiniso lempilo. Siphila esikhathini lapho indlela zizinengi, amaqiniso emaningi, kuthiwa the truth is relative. Kukanti sonke siloyisa leyo mpilo. Sizathi ke sike sikhangele lapha indaba yendlela, iqiniso lempilo. Singangeni lapho, ngizacela Mandla usibalele indinyana yokwaziwa ngekhanda. UJohane ngo-1 ivesi linge lika-18. Kakho osowake wambona uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu onguye yedwa oseceleni kukaYise usemenze waziwa. Nansi indaba mfundisi Dube. Utholani lapha nxa siqathanisa indinyana yethu okwaziwa ngekhanda lesihloko sethu? Ngesinye isifundo sihlobo zami labalaleli esiphawulayo ukuthi ukukhonza kwethu kucacile nxa silandela uJesu, ngoba nxa kuthiwa kakho osokwabona uNkulunkulu noma ngasiphi isikhathi, kodwa ungabuyela ku-Old Testament kulabaprofethi bakaNkulunkulu ababenikezwa ilizwi nguye, bayiloba. Namhlanje sibala iBhayibhili, kodwa lapha uthena kakho phakathi kwabambonayo. Angazi ke abanamhlanje bathi omunye uthi ngivele ezwini, baphuma ngama-TV, kodwa iBhayibhili ithi kakho ambonayo. Izolo abaloba iBhayibhili sivezelwa ukuthi uNkulunkulu simazi kuphela ngoJesu. Kunjalo. Umuntu owala uJesu angeke athi uNkulunkulu uyamazi, ngoba uNkulunkulu uziveze emhlabeni ngoJesu owabuyayo, wazalwa, waphila, wendlala impilo yomuntu olandela uNkulunkulu ngaye. Yikho kuthiwa khona kakho ambonayo ngaphandle kokuthi usiye kuThixo, indodana yakhe okuthiwa isesifubeni sakhe yaba yiyo eyiyo ecacisa ukuthi uNkulunkulu ngubani emhlabeni. Hey, nansi indaba Ngwenya. Mina okungithathekisileyo uthi ngiyindlela, akatshongo ukuthi ngizindlela. Ngezindlela uthi ukuthi iyodwa indlela esingaya ngayo kubaba. Ngiyananzelela ukuthi abanye uzawuthiwa hayi, nxa sisiya kubaba sizahamba ngabaphansi. Uthi ngiyindlela. Nguye oyindlela. Mandlo, utholeni mhlobo wami? Mina ngithola ukuthi Maforo, izikhathi eziningi abantu bathi thina asingeke sikhonze ngoba uNkulunkulu lo kasimazi. Kodwa sithola ukuthi uNkulunkulu ngokubalulekileyo uziveze ngoJesu Kristu. Okungangokuthi isimilo sakhe lobunguye bakhe nxa sesibone uJesu sesibone yena. Ungananzelela uNkulunkulu uzivezile ngendalo, kodwa ngokubalulekileyo okucacileyo uziveze ngempilo kaJesu. Ungananzelela uJesu ugqoke isimo somuntu waba ngumuntu, njalo futhi ulobuNkulunkulu. Khona lokhu kumenza abe yindlela asixhumanise lezulu thina singabantu. Hey, indaba ethathekisayo ukayiveza usitsho ukuthi nguye yedwa ezelwe yedwa, angithi phela esesifubeni sikababa nguye singaya ngaye. Siyabonga Mandla usichazela lokho. Ngifikela umcabango nxa ekhuluma lapho ukuthi kulabo Bathandekayo bethu abangilaleleyo abambonayo, abathi bona uJesu ngwamakhiwa ngenxa yokuthi uphuma amapikitsheni elombala wamakhiwa, kumbe uthi na hayi, thina simaze nge-Afrika, ngokudaza nje inkulumo ezithile. UJesu kasowombala. UJesu ngumntaka kaNkulunkulu. Imbala esiyibona emabhukwini yithi esilamehlo embala esilawo simcombe ngawo. Yena uJesu uyindlela. Konke esingakuvezelwa emhlabeni kakuphumi kungala Jesu. Ukuthi ukwazi ukuthi umuntu uyini, uya kuJesu. Ukwazi ukuthi umuntu ukhonzeni, uya kuJesu. UNkulunkulu ungubani, uya kuJesu. So asamukeleni uJesu enguJesu womuntu wonke, bese sichaciselwa iBhayibhili ukuthi nguyindlela, nguyiqiniso, nguyikuphila. Kakhulu. UJesu uyinto yonke. Yena uthe khuluma atsho ukubana mina ngiyisinkwa sokuphila. Atsho ukuthi mina ngiyikukhanya kwelizwe. Atsho ukuthi ngingilisango, ngingumalusi olungileyo, ngiyikuvuka, ngiyimpilo, ngiyindlela, iqiniso lempilo, ngilivini eliqotho. Kulama statements atsho amaningi wona lo I am, I am, uthi ngiyilokho. Ngiyakhumbula kusangena lezi ngubo okuthiwa ngama 2 in 1. Yabe iyodwa kodwa zazimbili, kodwa iyodwa ya. UJesu yi-all in one, uyikho konke. Angithi phela khona loba kuyini ongakufisa, ongafuna ukuthi kube yikho khona, nguJesu. Ngaphandle kukaJesu asisobantu, asisobantu balutho. Angithi phela sike sikhangele indaba le ekuJohane ngo-13, Mandlo. Kuleli viki sifuna ukuthi sigxile kakhulu kundaba eyandulela ukuvalelisa kukaJesu kona lo mhlaba. Ngithi phela ya, sifuna ukuthi sikhangele indaba ekuJohane ngo-13, indaba yokuzehlisa. Ake kukhangele uvesi ngu-4 lo-5. Verse 4. Ngakho wasukuma ekudleni, wakhulula izigqoko zakhe zaphezulu, wabophela ithawulo okhalweni lwakhe. Ngemva kwalokho wasethela amanzi enditshini, waseqalisa ukugezisa izinyawo zabafundi bakhe, wazesula ngethawulo leyo ayeyibophele ngayo. Ke sibe i-background mbijana ukuthi kanti ePalestine kwakusiba njani, abantu babephila njani, babehamba njani, begqokeni, ukuze kube le ndingeko yokugezana inyawo, ngwe? Sizakhangela ukuthi izicathulo esesizigqoka lezi bezingekho. Bebegqoka amanyathela. Inyathela lingelamasokisi, inyawo lungelamasokisi, ongangokuthi ungakhangela ke indawo leyana, iningi yayo ingama izinkangala, kulobhuqu, okusenza ukuthi umuntu lapha ahambe khona inyawo ziyabe zimhlophe, zigcwele yini? Uthuli. Obekusenzakala-ke ukuthi alubu bufika emzini womuntu, indlela yokukwamukela bekulethwa amanzi, bese kuthathwa isigqili ukubana sikugeze izinyawo, kube yindlela yokwamukela ukuthi uyamukeleka lapha ekhaya. Alright, nxa kulidili kwakuwamukele ukugezwa yani ngesiqili. So lapha basedilini, kunjalo Mandlo? Yes, bangcolile laba bantu. Yes, ivesi esiyibalileyo ithini lapha? Kuyini okwenzakalayo? Zifundo bani esizifundayo ngoJesu khonaphana? Sithola uJesu ahle athathe indawo yesigqili, kahle ngikubheke ngaleyo ndlela, ahle aqalise ukubagezisa. Phela bonke babelalo ithuba, maforo, lokuthi bangagezisa, avolontiye kumbe akuthi uzagezisa abanye. Sithola ukuthi uJesu uhle abakhuze ngezenzo. Bonke babekhangelela ukuthi khathi manje ozakwenza mbani, ngoba lapha indaba yayikhona, ukuziphakamisa kwakukhona kulaba bantu. UJesu futhi wayekunanzelela, ekunanzelele, wahle wathatha amanyathelo ukuthi yena ahle akwenze kuqala. Dube, uyakubona okwenzakalayo kulethwa nguMandlo la? Sinje so sikhona la, nxa singafika asingakhuluma okwenyawo, sokumele kudliwe la, sikhona phana, sikhayele ukugeziswa ngubani la? Ngokwesiko lethu vele umele agijime. Siyathi ngubani? nguMandlo. Angithi vele Ngomncane. Ngumncane, nguye wesintwana futhi, angithi vele? Kodwa sithola into eyenzakalayo, sinje sithola umfundisi uDube ngosiniya kithi khathesi lapha, kodwa ngoqalayo ngumpikitsho obakhona, abuye asigezise, aseve. So uJesu utshintsha indlela yokwenza izinto. Angazi ukuthi ukuthola njani, mfundisi Dube. Isihloko sithi ngilinikile isibonelo. Basenkonzweni yesidlo esiyijayeleyo ebandleni lakithi esithi inkonzo yesithebe. Right. Kulezifundo ezimbalwa lapho ukuthi umlimi uJesu uthi unika isibonelo sokuthi kuyini ukuba ngumntaka kaNkulunkulu okhonzayo. Awubandlulula abantu. Right. Abanye bethu lanxa sisiye ezinkonzweni esikhonza kuzo sokuthiwa kulesidlo siyabe sikhethana ukuthi ngizadinga umuntu ogqoka isicathulo esihle, ngizadinga umuntu esihambelanayo. Kodwa uJesu usukume nguye uJesu lo umthungameli abagezisa izinyawo, athatha indawo yesichaka, wehla utshengisa ukuthi umuntu wonke zehlise komunye, sikwazi ukuthi sonke siyizidalwa zikaThixo. Akula muntu oqakatheke kulomunye, kungaze kube lokufunda, kodwa ukuba ngumuntu siyafanana. Kungaba lenotho, uba ngumuntu siyafanana. Kungaba lokuthi ngilolwazi ngeBhayibhili ukudlula ongalaziyo, kodwa kuba ngumuntu oke singabantu. So ngenye indlela kasifinyeleleni ngokuzehlisa siya komunye lomunye. Yikho uJesu akufundisa lapho ukuthi ukuba lesikhundla lamandla lolwazi kakukwenzi uphume uba ngumuntu lingani labanye abantu. Hey, isifundo esinzima sibili, yilo uhlupho esilalo emabandleni, elizweni, ku-community, ezimulini. Akulo ofuna ukwehla, umama umile, ubaba umile, abantwana, wonke umuntu uphakeme. So isifundiswa isifundiso isifundo mane esimangalisayo. Kuyini okunye laphana? Now sizananzelela ukuthi uJesu wenza okungajwayelekanga. Right. Injongo yakhe kuyikuthi sinanzelele ukuthi phambi kwesiphambano umganga uyalingana. Akakho kungenzakala ukuthi ngibe ngiqakathekile elizweni, mhlambe kumphakathi, kodwa uJesu akasibizelanga ukuzohlala siphiwe esikuphiwa, kodwa usibizele ukuthi sizesebenza sonke. Lalo muntu athathe, nxa ukuthi kuyikuthi kuyahlakulwa, lalo athathe ikhuba lakhe kanjani, angene endimeni ahlakule, kungabi lo munye ozahlala athi mina ngizamelela isikhathi sokudla baze nginike ukudla. So ke kophakemeyo lomncinyane, nxa sibizwa sibizela ukuthi emsebenzini, ukuthi sizosebenza la ubuphethe lakho ikhuba olijayeleyo, okwazi ukuthi nxa ulibamba indima iyahamba usebenze. Ukungezelela khonapho lapho babungwenya atsho khona, uJesu wenza into emangalisayo Maforo, ugezisa azagezise ngitsho lo Judas. Kunjalo. Thina kwezinye izikhathi kulezinye izinto esizaziyo ngabanye abantu ezenza ukuthi le nkonzo ime, ukuthi uJesu kucacile ukuthi ukhona ozamthengisa, uyamgezisa kunjalo. So lapha lathi balaleli lababukeli, khethekile ukuthi sazini ngabantu, kasibambeni abantu ngenhlonipho. Sithande abangathandekiyo. Angithi phela yinto esiyifundiswayo, zihlobo ezithandekayo, kukho konke esikwenzayo asifundeni ukwehla. Ungaya kuFiliphu ngo-2, kuthiwa kayibonanga njengento yokuphanga, uthe nguNkulunkulu enjengoNkulunkulu wazehlisa. Kulelinye ibhuku engangilibala likhuluma lithi lona titles and towels, ngayizikhundla lamathawulo. Angithi phela ukuzehlisa ukuthi uJesu isikhundla wayelaso khonapha, nguye inkosi, kodwa wabethatha ithawulo ukuba yisichaka, angithi phela agezise abantu. Ngani umlimi angasincedisa, babukeli abalaleli, sibe lengqondo kabani kaJesu. Khanyela uvesi ngu-8 usiya kuyi-11, sebethinta uPetro la. Verse 8. UPetro wathi, "Hatshi, kawusoze lanini ugezise inyawo zami." UJesu waphendula wathi, "Uma ngingakugezisi, kawula budlelwano lami." UPetro waphendula wathi, "Nkosi, uma kunjalo, kakungabi izinyawo zami kodwa zodwa, kodwa lezandla zami kanye lekhanda lami." UJesu waphendula wathi, "Umuntu ogezileyo umzimba wakhe kasweli ukugeza ngaphandle kwezinyawo kuphela, umzimba wakhe wonke uhlanzekile. Njalo lina lihlanzekile, loba nje kungasini lonke." Ngokuba wayemazi lo owayezamnikela, yikho wathi kakusibo bonke ababehlanzekile. Ohlubambele verse 13. Verse 13. Lingibiza lithi mfundisi lokuthi Nkosi, lisitsho liqondile, ngoba ngikho lokho. Right, ngikho lokho, kodwa ngiyaligeza. Kuyini esikufundayo lapha ngengxoxo kaJesu lo Petro? Yeah. Sinanzela ukuthi uPetro uyala ukuthi ageziswe nguJesu. Na uJesu uthi leyi yingxenye yenkonzo. Nxa ukuze ube yingxenye yombuso wami, Kudingeka ukuthi ukwenze, uvume ngikugezisa izinyawo, ngoba nxa ngingakugezisanga awulasabelo lami. Kulezinye izinto umlimu azifakileyo wazibeka zaba zacaca, kumele ukuthi sizenze. Kodwa njengabantu uhlupho sisuka bese sikhetha esibona ngani kusilungele, okunye lokhu sibona ngani asingeke sikwenze. Kanti nxa singazange sikwenze asilasabelo loNkulunkulu. Ufana lokuthi uma singakholwanga kuJesu embusweni kasikho, ngoba ukuze sibe sembusweni ukuthi siqale sinjani, sikholwe, sibe lengxenye loJesu. Siyabonga. UPetro ngingavumelana laye, ngithi mina wayeqondile, ngoba wayebona kungamphathi kuhle ukugeziswa nguJesu ongumthungameli, inkosi yakhe. Kodwa kuJesu esemtshengisa ukuthi hayi, ngizofundisa wena usuka la ukwazi ukuthi ungahambi unguwe phela ophezulu. Umuntu ozafuna ukuphakanyiswa kumele ayehle. Yisifundo esibuya kithi lapho ukuthi ezinkonzweni esingena khona, ezimulini, vuma ukuba yisisebenzi. UThixo ngiyoza kuphakamisa ngokukubusisa. So yikho sithi, Peter, nxa ungasahlanganyeli lami la asisoze sihambe sonke, ngoba lapha ngikunika isifundo okumele usiphile, uyesifundisa labanye, ngoba uzadungamela ibandla. Heyi, siyabonga mfundisi. Manje lo isithebe lisithatha lina every quarter, kanti lihlutshwa kuyini lingaphenduki? Ligezisa abantu ya. Unganazelela futhi okunye khonapho engikutholayo ukuthi isifundo lesi kutsho ukuthi lapho singena kunkonzo yona leyo, isifundo sona lesi kumele sihlale sisiba sitsha kithi, sikhunjuzwa. Njani? Sinanzelela ukuthi njengabantu kwezinye izikhathi siyakhohlwa. Ngizwe ngisesaba ukuthi uPetro lapho uthi ungangigezisi, bese kuthiwa haya, uyabe ungasela sabelo. Kutsho ukuthi ngitsho le nkonzo yenu yona le, balaleli lababukeli, kasingazikhiphini kiyo, ngoba ibaluleke ukudlula lokhu esingakucabanga. Khumbula ukuthi uPetro zathi uhlungigezisa umzimba wonke. Ngicabanga ukuthi kumele ngase ayigijimela kakhulu. Yes, indaba yokuzehlisa ukuthi sifane loJesu, ngiphe ingqondo kaJesu ngize ngifane laye, senelise ukuthi sabelane labanye. Izihlobo ezithandekayo, ake sikhangele indaba yokuza kukaJesu. Uthi eqeda lapha uxoxisana labafundi, abatshela ukuthi hayi, mina ngiyikuhlala ngilani, ngizakuhamba, kodwa ngizaphanga ngenze njani, ngibuye njalo. Khangela uJohane ngu-14 ivesi ngu-1 usiya ku-3. Izinhliziyo zenu kazingakhathazeki. Thembani kuNkulunkulu, thembani njalo kimi. Emzini kaBaba kulezindlu ezinengi. Aluba kungenjalo ngabe ngalitshela. Ngiyakhona ukuyalilungisela indawo. Njalo nxa sengiye ukulilungisela indawo ngizabuya ngizolithatha ukuthi libe lami, ukuze lani libe khona lapho engikhona. Mfundisi Dube, sicela usicombele umpikitsha la, i-context yakhona, ukuthi amazwi la akhulunywa kusimo esinjani, ebantwini abanjani? Abantu laba ngabafundi bakaJesu ababiziweyo basabela. Ngiyakukholwa ukuthi laba ke babala imibhalo yayizolo ukuthi ijoga leli elombuso weRoma elibasindayo, ukhona uMesiya ozabakhulula. Sebembona ukuthi lo ukwenza kwakhe nguMesiya, babelethemba lokuthi uzabakhulula isibili emhlabeni la. Nangu uJesu sebona ukuthi abantu laba balenkolo yokuthi mina ngizobanika imisebenzi, kungathi izikhundla lokubakhulula, kodwa ngibatshengisa ukuthi kuvele ngizasuka kubo. Wayesuka kubo ngokufa kwakuphambi kwakho esiphambano. So ukuthi angisoze ngihlale ngilani, kodwa ke ngifuna libe kwathi inhliziyo zenu zingakhathazeki. Antsho ukuthi phezulu laphana ku-chapter ngu-13 ivesi yokucina, uJesu bethe yona, Petro, ungala ukuthi ugeza asihlanganyeli lami, kodwa ke zana ngikutshele wena uzangiphika wena. Kunjalo. Lingakhathi uzangiphika. Athi lanxa kunjalo okuzenzakala kini sengihambile, lingakhathazeki. Ibala lingakhathazeki lichasisa okujulileyo ukuthi lingadangali, lingadumazeki engqondweni, lingahlaliseki kumbe lisanganiseke. Ungaze kube lezehlakalo ezinganani, kodwa kholwani kubaba azathembiseke ikusasa ukuthi vele asoyihlalise emhlabeni la kulezinto eziningi ekhaya. Lapha sibona isifundo sokuthi impilo ingaze ihlukuluze kanganani, silethemba lele lokuthi uJesu uthina ngiyeza kubafundi, wabuya wazibonakalisa, waphinde wahamba. Kodwa kulokuzayo ukukhuluma lokhu okuhlanganisela lathi abafundi namhlanje ukuthi uze kwesibili, this is the second coming of Christ etshunyayelwayo lapho ukuthi uyeza uJesu. So izinhlupho esilazo kasibambenini, uyeza uJesu. Hey, uyozabe uyazoqeda konke lokho, angithi vele? Yes, sithola nokunye laphana. No, esengikutholayo ukuthi umuntu ozayo ngoke wangabi khona. Now aluba akazange athi ukuthi lizakufa bese libuya, uthi ngiyeza, ngiya ngaphi? Kule mfundiso eziningi ezokuthi hayi, usehambile. Ngoba umuntu lwana esefile, indlu yakhe isilungile. Ukanti vele ethe futhi endlini kababa kulezindlu ezinjani? Eziningi. Eziningi. Kutsho ukuthi akayanga kwakha, vele. Uyelungisa. Now ngezindlela ukuthi sithi hayi, usefile, usehambile ngoba eyakhe indlu isiphelile, vele ikhona. So aluba bekumele ukuthi sife sisiye ezulwini, uJesu beza kuthi hayi, ngiya ukulungisa indawo, lizakufa bese libuya. Kodwa uthe ngiyeza, so okutsho ukuthi, zihlobo ezithandekayo, uJesu uyeza. That's another ngokubalulekile ukuthi uJesu uyeza ezolanda labo abalungiselele ukuhamba laye aluba esebuya. So singavumeli uSathane esizama ukuthi asidlelebezele ukuthi hayi, wena mangakhulume e-Eden lana maforo ukuthi alikufa lokufa. Siyabe sikhala ukuthi umuntu ufile, kodwa on the other hand sithi usezulwini. Kathi kukhale kanjani esehambile? Hey. So uyeza, okuqakathekileyo. Nanti ithemba elibusekileyo, yes. Nginanzelela ukuthi sesike sathenjiswa izinto eziningi, balaleli lababukeli. Kodwa sithola ukuthi lapha isiqiniselo esilaso ngesalo othembisileyo, ukuthi othembisileyo uthembekile. Sinanzelela lokuqiniseka ukuthi indlela okubhalwe ngayo ukuthi uJesu uyeza kakuphuthi. Kungaze bathithwe ilanga lingaze lidojwe zinkukhu, uJesu uyeza. Sinanzelela ukuthi khathesi thina esingakwenza ukuthi nxa uJesu esendaweni engcwele engcwele, sibone ukuthi izono ziyavunywa, ziyekelwe, uNkulunkulu asithethelele. Hey madoda, nansi indaba, ikakhulu isiphambano. Isiphambano lokuza kwakhe kwakuqala kusincedisa njani ukuthi sizwisise, sibe lesiqiniselo sokuthi uyezwa kwesibili? Kucacile maforo lathi sonke labalaleli lababukeli ukuthi isiphambano sakhulunywa kudala ngabo Isaya, sabuya sagcwaliseka. Lasibi somuntu ophila kathesi engaye enkonzweni, siye enkonzweni mhla ka-25 December, bafaka ilanga lokumkhumbula lokuthi wazalwa, wafa. So nxa kwenzakala okwakubhalwe izolo kwabuya kwagcwaliseka, ukuza kwesibili kulesiqiniselo ukuthi kakusoze kuphuthe, ngoba kwakuqala kwagcwaliseka. Yikho lapho ekhuluma ukuthi hayi, lingakhathazeki, lisanganiseke zimfundiso zabakhona lenkulumo, mina ngiyeza. So lokhu ngathi ngiyabuya kwakuqala, ngabuya okwesibili kuyehlulani. So isiphambano sinika isiqiniso ukuthi nxa sagcwaliseka, lokwesibili kubuya kuyagcwaliseka. Kuyabuya, ngithi be vele ngwenya singakhipha ukuza kwesibili, ukufa kukaJesu kuba yize. Kuyaba yize. Ukuza kwakhe kwakuqala kuba yize, angithi be? So uyeza, and lokhu ukukhuluma kwangani kwenzakala khona lapho present tense ukuthi hayi, ngiyeza, I will certainly come again. And uthembekile owathembisayo. Now mandlo, ungakhangela uvesi ngu-5 lo-6 kuJohane ngu-14 khonaphana, indaba esingayo kulona leli viki. Verse 5. uThomas wathi kuye, "Nkosi, kasikwazi lapho uya khona. Pho singayazi kanjani indlela?" uJesu waphendula wathi, "Mina ngiyiyo indlela njalo ngiliqiniso lokuphila. Kakho ozayo kubaba ngaphandle kwami." Asike singeneni engqondweni kaThomas. Ukuthi uhlupho lwethu maKristu, kuba lula ukusola uThomas wangani wayengakholeki. Yabo, kukanti iningi lethu vele sikhona ba kanti wayengaboni, but iningi lethu silembuzo enjengayena le kaThomas yona le. Uyabuza uThomas. Kanti vele uyangala lapho kuyini esikutholayo lapha? Angithi uJesu uthe uya lapha abangakwazi khona. Kwakuqondile njengomuntu uThomas lathi sinje ukuthi lapha phela sitshela ukuthi uyangaphi. uJesu ukuthi abatshela ukuthi ngiyakufa futhi kwangasokungena enqondweni yabo mm. ngoba bona babona uJesu uzobakhuphe phakathi kwejoke lombuso weRoma abanike insindiso e, engane ibabambe so uJesu abesithi nxa ebuzile athi hayi Thomas ngiyakubona ukuthi udinga ukuthi ngiyanga eh. nxa usithi ufuna ukwazi indlela engiyakhona ukuthi ngiyanga mm. mina ongikhangeleyo yimi indlela yakhona leqiniso ofuna ukulibamba yimi le mpilo othi uyayifuna yakusasa yimi uJesu akutshoyo la yikuthi akulanto ebakhona uJesu engekho yikho kuJohane 5 ngalethi ngaphandle kwami ngeke lenze ulutho so uthi yimi indlela leyo oyidingayo ukuthi uJesu uzabusa njani khangela mina yimi indlela yakho nxa ufuna ukubuswa ngikholwe engukhulumayo nxa ufuna iqiniso lelizwi olizwileyo lozalizwa yimi nxa ufuna impilo kusasa ngemva kwengcwaba futhi yimi so babukeli labalaleli esifuna ukuthi sikubambe ukuthi nxa silojesu silendlela yokuphila eyesikristu yes. lendlela futhi yokwezwini ibambekile sileqiniso futhi elokutshela abantu ukuliphila siphinde sibe lempilo elesiqiniselo mm. nguye oyindlela mm. nguye oliqiniso mm. so indlela leyo buzo ukuthi sihamba njani sihamba vaya bani uJesu angithi phela yes eh ngwenye ngithande umugca lapho uJesu athi yena ngesilungu ithi he is the link to the father kunjani nguye osixhumanisa lo baba yeah. mm. so ngezinye indlela ukuthi sazi ubaba sithi sifuna ukwazi ubaba uJesu singamazi siyabe sehlulekile ngoba umuntu onguye uthi osebone mina usebone ubani usebone ubaba so ngezinye indlela ukuthi sisindiseke thina asisindiseke uJesu engekho mm. so ngiyaye ngizwe abanye besithi hayi thina sikholwa kuNkulunkulu uJesu lo hayi mm. balaleli lababukeli awusindiseki angisindiseki uJesu engekho mm. uJesu nguye osixhumanisayo uzelo waba ngumuntu wakuthinta umandlo now wabamba uluntu ngesinye isandla ngoba engumuntu esitshengisa indlela yokuphila ukuthi kuyaphileka ungumuntu unqoba isono mm. wabamba uNkulunkulu ngakwesinye isandla sesixhumanisa lo baba ukuthi thina sibuyele lapho besikhona singakawo mm. Khangela uvesi ngu-7 sisiya kuyi-11 sifithizela indaba elethwa ngungwenya la eh kulokunye kade ngikubona lapha eh, ku-Facebook bethi bona uJesu yiselfie kaNkuluNkulu mm. ya anti abantu abatsha sathatha ama-selfie lapho ukuthi nansi selfie is that uJesu nguye oveza isimilo sikabantu bakithi sikaNkuluNkulu mm. bakuthi transcript of God's character ungasibalela lawo mavesi bese sifithizela lapho Aluba belingazi mina ngempela belizamazi lo baba. Kusukela khathesi selimazi njalo selimbonile. Mhm. UFiliphu wathi, Nkosi, sitshengise ubaba ngoba lokho kuzasanelisa. UJesu waphendula wathi, mm. Awungazi na Filiphu, lokuba bengilani isikhathi eside kangaka? Lo ongibonileyo usembonile ubaba. Mm. Ungatsho kanjani ukuthi sitshengise ubaba? Kawukholwa yini ukuthi ngikubaba lokuthi ubaba ukimi? Amazwi engiwakhuluma kini akusiwo nje awami, kodwa kungubaba ophila kimi owenzayo umsebenzi wakhe. Kholwani kimi uma ngisithi ngikubaba lobaba ukimi, loba kodwa lokhu kholwani ngenxa yobufakazi bemimangaliso ngokwayo. Hey, hmm? asincedisaneni lapha zihlobo zami. Ingqondo ebakhona yikuthi uJesu nguyosithandayo mm. nguyosizwelayo nguye wafana lathi mm. ngapha kulobaba ozondileyo ololaka ongani lidlozi omele no ongani kuyathethelwa kuye i-appeasement leyana mm. asiphumeni lo mpikitsho oqondileyo kababa njengoba uJesu sithi ubone mina selibona ubaba yikuthi alingazi kahle yinto ayibatshela uvile ukuthi hayi ngilani lapha kodwa vele alingazi angithi phela asincedisaneni ukuthi sidilize uPaul lalela wabukeli uthena komunye umbhalo mm. eh uJesu wayeloThixo ebuyisa umhlaba kunjalo right. olobayo uthi uJesu uzocha uzochaya lokuveza kucace ukuthi ubaba unjani yeah. yikho esithi nxa libona mina hmm. nguye ubaba elimbonayo so awungeke uyedinga ubaba otshiwo ngabantu othiwa ngunkulunkulu i-old testament owayelolaka asiloqiniso mm. ngoba ngunkulunkulu ofanayo obuye mm. ephakathi kukaJesu esozoveza ukuthi ngesono senu umusa wami sulibisela ngegazi lendodana yami mm. so kasikholweni yikho ecine sithina kholwani kimi lamazwi engiwakhulumayo ukuthi ngakababa ngoba mina ngithunywe ngikhuluma okukababa kangenzo kwami so yikho eyindlela uyisithunywa sikaba umnyayi angahamba ayenyaya afika ayethatha umfazi uyakwenza umsebenzi wakhe umnikazi abe uyazithathela so ujesu uveza indlela kathixo yosindiso singamukela ujesu sinika usindiso ngubaba Yikho phela laphana uJohn 3:16 ithi ngoba uNkulunkulu walithanda akhona uJesu walithanda so uNkulunkulu ubengathanda njani aphinde abe nguNkulunkulu ongathandiyo so uNkulunkulu wasithanda to an extent ukuthi anikele uJesu mm-hmm. right so sizanazela ukuthi vele ungakhangela uthando lusuke kubani kubaba wasithanda to an extent ukuthi indodana yakhe oyingxenye yobunkulunkulu mm-hmm. abuye azokufa exactly hayi indaba emnandi le anti siyakuzwa sihlobo esithandekayo vele singasanganiseki mm. ubaba kuJesu uJesu kubaba bebonke bayasithanda basenzele konke yikuchiyana kwama-roles nje kuphela ngubaba lomama endlini bayabathanda abantu ababo bonke omunye uvukela le omunye laye wenza le ingxenye emuleni ufuna ukwengeza mandlo Hayi kucacile khona lapho nje ukuthi nxa sesibone uJesu lo baba sesingaba mazi isimilo sakhe lokuba nguye kwakhe akusasethusi ukuthi kambe shuwa sizabona ubaba onjani mm. Siyabe siqedile singaba lobudlelwano loJesu siyabe siqedile sizamazi ubaba ngakhona lokhu uJesu ayikho khona yes umcabango nalowo mfundisi mm. wokuthi uJesu eh uJesu uveza isimilo sikababa usinikeza njani ithemba usiduduza njani ukuthi ubekwazi ukuthi uJesu ufana lawe wathatha isimilo sakho mm. ngapha atsho ukuthi noma nginje so vele I'm the express image of the father mm. enjengawe so kusisiza ngokwazi ukuthi sesilelungelo lokuthi sithi baba asizwe ubaba wethu ngoba uJesu lo wabuya waba yimi yena futhi ekubaba mm. angixhumanise lo baba angisesabi ukubika izinkathazo zami lezinsizi lekungisindayo omunye wathi ekhuluma wathi yena uJesu mm. uyi-3 in 1 ingubo okwayikhuluma mm. ngoba uyindlela uyiqiniso uyimpilo ungayimbathi ingubo le esikristwini uyagudumala yeah. singamali ujesu nxa sifuna ukugudumala ekukholweni angithi sike sikhangela indaba yeqiniso leni uyazi siphila esikhathini lapho amanga ecelebratwa mm. right umuntu olamanga umuntu ongela qiniso ngiyothandekayo angithi phela eh inkolo zamanga yizo ezigcwele abantu angithi phela yizo ezilendonsela ebantwini abaningi ngicela mandlo usibalele lapha uvesi uJohane ngu-1 ivesi ngu-14 lo-17 Verse 14 mm -hmm. Ulizwi waba yinyama wahlala phakathi kwethu Siyibonile inkazimulo yakhe, inkazimulo yakhe yedwa owavela kuyise egcwele umusa leqiniso. Mm, Verse 17. Ngoba umthetho walethwa nguMose, umusa leqiniso kweza ngoJesu Kristu. Umusa leqiniso. Khangela uJohn ngo-8 verse ngo-32. Bese sichaza la eh indaba yeqiniso leyi. Indaba yeqiniso ukuthi lamavesi asinikezani asifundisani ngali concept yeqiniso eh mayelana loJesu. Uvesi ngo-32. Ngakho lizalazi iqiniso njalo iqiniso lizalikhulula. 14:6 14 verse 6. Mhm. UJesu waphendula wathi, Mina ngiyiyo indlela mm. njalo ngiliqiniso lokuphila. Mm. Kakho ozayo kubaba ngaphandle kwami. Angithi phela nanzi indaba le lapha khayini u1526 khona pha sicine ngayo. Ngoba sifuna ukuthi into esimele sigxile kuyo vele lizwi likaNkuluNkulu angithi phela. Mm. Ulilithini laphana uvesi ngu26. Angaze afike umeluleki engizamthumela kini evela kubaba umoya weqiniso ophuma kubaba uzafakaza ngami. Uzafakaza ngami umoya weqiniso. Lapha sigijima ngendaba yeqiniso. Kuyini esikufundayo lapha ngoJesu eh leqiniso? UJesu simthola uyilo iqiniso. All right. Ngani eliqiniso ngoba uyivesi ayibaleyo uthi lizakulazi iqiniso mm -hmm. leqiniso lizakulikhulula ngezinye indlela kuthi ukuthi aluba singela Jesu mm -hmm. asila nkululeko So inkululeko siyithola ngoba ngoJesu, ngoba nguye oliqiniso. Kungani emphasize kumbe efithizela indaba yeqiniso? Ngoba uSathane usewafakazile amanga maningi. Utshilo ukuthi amanga kulula ukuthi amukeleke, kulamanye amanga asenze enziwa kwangani liqiniso wona engamanga. Kodwa nxa sikhuluma ngeqiniso sikhuluma ngelizwi lakhe uJesu, ngoba nxa sikhuluma ngeBhayibhili, iBhayibhili leli lifakaza ngoJesu. Amazwi aseBhayibhilini avela kuJesu, so iqiniso langikhona linguye uJesu. So nxa sibala sifunda ngoJesu, amaqiniso siwatholayo siyabe sifunda ngobuningi, ngokujula ukuthi yena uvele ungubani. Nxa sesikwazi ukuthi ungubani, indlela sesiyazi, ngoba lowo oyindlela sesimazi. Iqiniso sesilalo, ngoba lowo oliqiniso sesilayo. Hey, utsho ukuthi lapha uthi lizakuba lazi iqiniso. Iqiniso lenza njani? Lokukhulula. So ungabe ukhona mhlobo wami ubotshiwe, uthwele nzima, okudingayo liqiniso. Asilazini iqiniso, iqiniso liza kusikhulula. Angaqhubeka omunye abuza athi, ngizalazi njani? NjengoPilato wabuza wathi, kuyini iqiniso? Lingalime phambi kwakhe iqiniso. Ulazi ngokwamukela uJesu. Umuntu ofuna iqiniso angeke amphike uJesu. UJesu ngamamukela uza kwambulela konke, ngoba nguye uqiniso wakhona, ngoba wayengulizwi, waba yinyama, wafela abantu. Oloba uthi uJesu lo uhambelana lokukhanya, leqiniso likuye. So iqiniso li-associated loJesu, limanyene loJesu. Nxa sesibuya kuSathane, ngumnikazi wamanga, John 8:44. Nguye umbiza yamanga. So nxa umuntu engalaqiniso kami phakathi phakathi, uyagudlukela kusayidi lamanga. Nxa uphuma emangeni uye eqinisweni. Ngifuna ukukhuthaza abalaleli abukeli ukuthi nxa sifuna ukuthi sisindiseke, asamukeleni uJesu, nguye iqiniso. Uzasitshela ngomthetho wakhe, siwugcine. Uzasitshela ngendlela yokuthi sidle njani, lokuthi sikhonze njani, singazihluphi ngento eziningi. Singala Jesu, singadinga yena, nguye olawula indlela yokuthi siphile njani. Hey madoda, uJesu kuphela. Manje Ukungezelela khona lapho, ungananzelela umhlaba esiphila kiwo, sithola izinto eziningi zichasiswa zisuka emthombeni etshiyeneyo, kodwa sinanzelela ukuthi nxa abalaleli silo Jesu, lo mhlaba lo singawuzwisisa ngcono. Izinto zonke sizizwisisa ngoJesu, ukuthi yena uthini. Exactly, ngoJesu. Asiyeni kuJesu, zihlobo ezithandekayo. Iqiniso leli esilikhuluma ngalo ayiso concept nje kuphela. I-concept iqiniso lingumuntu, iqiniso linguJesu. Asizeni kuJesu, yikho lapho esingafunda khona kube lenguquko. Ukwathinta indaba leyana yamanga, mfundisi, kuJohn 8 verse 44 ekaSathane. Khangela mandlo kuJohane ngo3 ivesi ngu-19 sisiya ku-21. Verse 19. Nanku ukuqunywa kwecala. Ukukhanya sekufikile emhlabeni, kodwa abantu bathanda ubumnyama kulokukhanya, ngokuba imisebenzi yabo yayimibi. Wonke umuntu owenza ububi uyakuzonda ukukhanya, njalo kezi ekukhanyeni, ngoba esesaba ukuthi izenzo zakhe zizadalulwa. Kodwa loba ngubani ophila ngeqiniso uyeza ekukhanyeni, ukuze kubonakale kamhlophe ukuthi lokho akwenzileyo ukwenze ngoNkulunkulu. Nansi indaba, abantu bayakhetha. Ukwabuza mfundisi ukuthi iqiniso lazi njani, kuthiwa iqiniso lizile, abantu bakhethani? Umnyama. Yes. So iningi lethu vele abantu amanga lobunyama yikho esikufunayo. Ukukhanya kukhona, uyakubona abantu abagangayo vele, uzathi kukhanya kunje uyafuna ukuhamba khonakale kugaya indlela iyabe ikhona, i-highway ilama-light, uze hayi bengiquma lapha, ngifuna ukuya, yikho arojwa khona khonakale. So iningi lethu amanga, ubunyama siyabuthanda, sihlobo esithandekayo. Asibalekeni sithande uJesu, indaba yeqiniso, right? Ake siqhubeke lapha. Khangela uJohane ngu-5, ivesi ngu-38 to 40. Le ngiyazi ngiyayithanda indaba yembhalo leqiniso. Sike sifithizele indaba yembhalo leqiniso, ngoba khathesi siphila lapho abantu bazibalela into abazibalayo. Inkolo ezinye bazakutshela ukubana iBhayibhili selingamalatsha, akusasolizwi likaNkulunkulu. Thina sesiphila ngokuza ngomoya oyingcwele, angithi phela. Asikhangele uJesu ukuthi yena elapha emhlabeni, yena umdali wethu, wayelibala yini izwi likaNkulunkulu? Uthini ngalo? Khangela uvesi 38 usiya ku-40. Verse 38. Njalo ilizwi lakhe kalihlali kini, ngoba kalimkholwa lowo amthumileyo. Liphenyisisa imibhalo liyihlola, ngokuba licabanga ukuthi ngaye ilakho ukuphila okungapheliyo. Yiyo le imibhalo efakaza ngami, ikanti liyala ukuza kimi lizozuza ukuphila. Nansi indaba. Uthini ngembhalo uJesu? Kuyini esikutholayo? Now sithola ukuthi imbhalo okokuqala ivela kuye, ngoba unguNkulunkulu. Ani nxa sikhuluma ngoNkulunkulu, sikhuluma ngoNkulunkulu uBaba, uNkulunkulu iNdodana, uNkulunkulu uMoya oyiNgcwele. Now ivela kuye imbhalo, njalo leyo mbhalo ifakaza ngobani? Ifakaza ngaye. So ngezinye indlela uthi-ke nxa lifuna ukuthi lingazi mina, ihloleni limbhalo, ngoba lingahlola imbhalo lizafumana mina njengoNkulunkulu wenu, lizafumana mina njengomsindisi wenu, lizafumana mina njengomalusi wenu. So ngezinye indlela konke esikudingayo empilweni yethu yokukholwa, ehambeni lwethu, siyithola embhalweni. Ngoba umbhalo lowo, ngoba asingeke sithi siza kuya ezulwini siyembona uJesu, ngoba kakufikeki engekho. So okokuqala ukuthi siqale sibe mazi uJesu. Simazi njani? Umfundisi uthe kufanele ukuthi simamukele. Nxa sesimamukele, so ukuthi singene ezwini lakhe, ukuthi simazi ngokugcwele, ukuthi kathena uvele ungubani, kuyini injongo yakhe ayizela emhlabeni. Sizananzelela ukuthi ngaleyo ndlela siza kukhula ekumazini ngemibhalo. Angithi phela asiphakamiseni imibhalo. Ngithanda umprofethikazi uthi yena esesiyakufa, udade kaWhite uphakamisa ilizwi iBhayibheli, ethi bazalwane, ngo-1915, ngilitshelani bakithi ilizwi, Bhalani imibhalo, lingadingi okunye, ngilitshiyela lelu gwalo, imibhalo. Asingalandeli abafundisi ukuthi uthini umfundisi wami, uthi kwazi iningi labantu, umfundisi wami uthi, u-elder wami uthi, ubani uthi. A-a, ilizwi lenkosi lithini? Kuyini okunye esikutholayo lapha ngemibhalo? Ungananzelela lapha sithola beyifunda imbhalo, kodwa uJesu wangikhona bengamfundi. So kuyingozi, balaleli lababukeli, ukuthi sithathe imbhalo efakaza ngoJesu, uJesu wangikhona singamfundi. Siyitolike ngendlela. Sizagcina sitolika ngendlela engayisiyo, ngoba umnikazi lapha wayekhona, uthi bayala ukuza kuye, yena ongabanika ukuphila, bagagadlela izinto zakhe bangafuni yena. Hey, nansi ingozi elethwa nguMandlela. Iningi lethu yabubala, babekhona abafarisi bebala kodwa bengaqedisisi. Selifikile iqiniso lokubuza ukuthi kanti lingaphi iqiniso, lona liphambi kwakho. Yes. Olobayo iBhayibheli lapho uthena liyayihlola imibhalo ngokuba licabanga ukuthi phakathi kwayo kulokuphila okungapheliyo. Kodwa lele mibhalo elihlola yiyo efakaza ngami. Abe sesithena kodwa kalifisi ukuza kimi ukuthi ithole impilo. Osokusilimaza lokusiphazamisayo bukela balaleli yikuthi ukukhonza kwabantu abaningi lihlanganisela lami sokungani ngokungumkhuba kokwenza ukuthi nje isikhathi sidlule. Ngoba nxa imibhalo lo ifakaza ngoJesu, sala njani ukuphila njengaye? Ngoba nxa uvula uGenesis kumele kuvele uJesu, usiyafika kusambulo kuvele uJesu. UJesu angavela emntwini kakusali kufana. Yikho wathi efika engcwele Lazaro, isidumbu saluka, isidumbu savuka saphila. Angafika endaweni kuyatshintsha. So nxa kukuthi ilizwi likaThixo linguJesu, ngicela ukukhuthaza, asimamukeleni uJesu, uzasikhombela elizwini, achasise yena, silizwe ngcono. Kodwa singalilanda ngengqondo yebandla langengqondo yomkhuba lekamfundisi, siyasala singamazi uJesu lelizwi lakhona. Kuhle-ke ukuthi singamukela uJesu, abe sesinika impilo ngelizwi leli esilibalayo. Uyamuzwa Ngwenya, uJesu uthi yena vele imibhalo yona le vele aliyikholwa, ngoba nxa lalikholwa lina uMosi, ngoba uMosi wabhala ngami, kutsho ukuthi uMosi alimkholwa. Nxa belimkholwa uMosi, ngabe liyangikholwa, ngoba amaJuda awawungeke waba bhoda owabatshela ngo-Abraham loMose. Laba abantu vele baqakathekisa kakhulu. Yikho phela lowo suku ethe hayi u-Abraham engabe khona mina ngikhona. Babefuna ukumkhanda ngamatshe ndiyabo. La madoda babaqakathekisa kakhulu bethi bayamkhola uMose. UJesu uthi hayi uma belimkhola uMose kahle kahle angithi phela ngabe lami liyangikholwa. So isikhathi esiningi siyabala nje singaqedisisi kumbe singakholwa ngoba iqiniso likhona nxa siyikhola imbhalo. Hayi ungalibala kahle iBhayibhili ngeke wamkhutha uJesu. Uyamkhutha njani? Ku-Old Testament yona leyana uyamkhutha njani uJesu? Njalo futhi iqiniso leli kalitshiyelwana ukuthi a ube leqiniso angafa ngizaba leqiniso ade lalo. Iqiniso uyazidingela. Kunjani? Ngoba ukukholwa kungakholwa siyayizwa abanye besithi hayi lizathi lifike lisikhonzele akukhonzelwana. Kumele ube khona. Kumele ukuthi ube khona. So ngezinye indlela ukuthi mina ngikhule ekumazini uJesu kumele ukuthi ube ngumlando wami mfundisi ukuthi ngiwuhlole umbhalo. Ngoba nxa into oyihlolayo uyacubungula ukhangela mhlawumbe lawo ma-evidence akhona ukuthi kambe lokhu kuliqiniso yini. Uthatha uchitha isikhathi sakho, uthatha isikhathi usibeke eceleni ukuthi ngifuna ukwenza lokhu. Kuma emhlabeni esiphila kiyo kulezi phithiphithi abantu sigijima siyalela ezidinga imali ongangokuthi sesikhohlwa ukuthi sihlole umbhalo. Sithi abafundisi bazasitshela. Kukanti-ke uSathane kulabanye abafundisi abasebenzisayo. Sizahlanhlatha lo mfundisi wethu, kukanti thina uNkulunkulu sinike ithuba lokuthi sinjani siyihlole imibhalo, ngoba imibhalo leyo ifakaza ngobani? NgoJesu. Kule verse ekuyayibala laphana maforo othi aluba esebuyile umoya weqiniso uza kulithungamela kuwo wonke amaqiniso. Now khangela ke, anti sikhulume ngobaba uNkulunkulu baba leNkulunkulu indodana, uNkulunkulu baba umoya oyingcwele nangu usengena. uJesu usehambile, umoya oyingcwele usesiza ke khathesi ukuthi nxa sengibala la umbhalo lo wabhala uphefumulelwa nguye, so usengithungamela ukuthi ngizwisise ngoJesu lo oliqiniso, ukuthi ngizwisise ngoJesu lo oyindlela, nguye osengincedisa ngezinye indlela. Sibona ubuthathu bezulu bobuNkulunkulu buhlangana ekuthini thina sithola amaqiniso sisindiseke. Nansi indaba, usevukile uJesu bese eMause mandlo nguLuka ngu-24 verse ngu-27 akaqali ukubachasisela ukuthi mina yimi uJesu wakhona. Ubakhomba nga emibhalweni Bhalweni emuva. Ethi yikho lokhwana okwalotshwa nguMosi labaprofethi. Sizama sifuna ukuqakathekisa indaba yani bakithi yembhalo. Ake sithatheni endleleni indaba yesayensi leBhayibhili. Ya, kuyaxabana yini isayensi leBhayibhili? Isayensi ilama limitations ayo, iBhayibhili lokujula. Isayensi anti izakutshela ukuthi umhlaba lo wabuya ngayiphi indlela millions of years ago, kwahamba so so so, kanti iBhayibhili liyatsho ekuqaleni uThixo wadala izulu lani bakithi lomhlaba. So nxa sokunje isayensi yenza ingqondo yini? Okwenza ingqondo phakathi kweBhayibhili lesayensi emuntwini opheleleyo kuyini? Funa ngiqale ngalokhu bese ngiphendula umbuzo ukuthi kulabantu abacabanga ukuthi imibhalo esebenza khathesi emaKrestwini i-New Testament. Bathi nxa kuthiwa umbhalo batsho i-New Testament, bathi i-Old yadlula ukufa kwaJesu. But nxa uJesu lapha ethi ngesikhathi sakhe ekhuluma kwakungala new, kwakule Old yodwa kuphela. Bhayibheli Iphethe latsho kayibala. i-Old, yeah. So uthi hlona imibhalo eyayitshiwo yiyi-Old yakhona, yiyo kuthiwa ikhuluma ngoJesu. Kunjalo. So ngicela ukukhuthaza abalali babukela ukuthi umuntu ofuna ukuya ezulwini othanda uNkulunkulu loJesu uzabala esuka kuGenesis ayefika kuSambulo, Kunjalo. ngoba umbhalo wonke waphefumulelwa kutsho uPetro. So isayensi ke nxa sesiyikhangela ngombhalo okhulunywayo avela ayiphambani leBhayibhili, yithi esiyimonyulayo, ngoba yona iyangitshengisa ibisicina endleleni. IBhayibhili lichase lijule ukuthi hhayi ababhalayo babezama ukuchasa besithi ukuthi umuntu wavela ngaphi, kavelanga endwangwini, ngoba uThixo uthi wayekhona kuqala. Wayengeke athi yena ekhona enguNkulunkulu olosimo somuntu adala indwangu ibisizala umuntu yena evele lesimo somuntu. IBhayibhili liyacaca kuhle ukuthi umuntu angafa uyanga. Isayensi yafika iphelele ekuthini singamelapha sefile umoya suphumile siphelelwa. So iBhayibhili yilo elichasisa konke. Abesayensi bacupha la bezama ukuchasisa ukubona kwabo ukudalwa kwezinto. Kodwa singabuyela eBhayibhilini kuKholose ngu-1 verse ngu-16 kusiya ku-17. Ithi yona kuye uJesu into zonke zadalwa Kunjalo. lamazulu lomhlaba okukhanya lokungakhanyiyo izihlalo lemibuso yonke into esemhlabeni isuka kuJesu. Kunjalo. So kasikholele uJesu, le science izaba ngehlambukileyo kithi. Bonto. Ungananzelela isayensi Maforo, amabhuku abhalwe tshintshwe uzwe laphana bekukhuthakale lokhu lalokhu, kodwa iBhayibhili liphelele, Lokhu elabhalwayo. alidlulelwa yisikhathi, ayisilo zinto zakudala, lakhathesi lonke lisebenza. Right. Isayensi izasitshela ukuthi umhlaba lo uyabhoda, ugijima ngomgwaqo wawo. IBhayibheli lisitshela ukuthi ona lowo mhlaba wenziwa nguNkulunkulu, lowo mgwaqo wenziwa nguNkulunkulu, ulawulwa nguNkulunkulu. Isayensi ibisisitshiye imangela ukuthi kanti umhlaba wona lowu ugijima khonapho, akula lutho ngaphansi kwawo, kodwa iBhayibheli lisithi uNkulunkulu wafaka isisekelo. Right, so isayensi utshilo umfundisi ichiya kulenga, kodwa iBhayibhili liyasihlalisa phansi sibone, ngoba isayensi ayikuzwisisi ukuthi kanti kungani ilanga liphuma lisiyatshona, kodwa iBhayibhili liyakutshela ukuthi ilanga liyaphuma liyetshona ngoba umlimi wakwenza wakulawula khonokho. Ungakhangela amanzi olwandle alenge emoyeni, kodwa ilizwi lathi hlala lapha, Ume khona. Ahlala. Kodwa isayensi izachitha isikhathi icubungula ukuthi kade vele kwenzakala njani ukuthi amanzi kuthini kuthini. Ikutshela isayensi ukuthi i-hydrogen ingahlangana le-oxygen okuthile kukwenza amanzi, kodwa ingeke yawenza amanzi. Kodwa uNkulunkulu yena wenjani? Wawenza amanzi. So ngenye indlela iBhayibhili, zihlobo ezithandekayo, aluba singalitatitsha kuhle, siliqakathekise, sizavuleka ingqondo, simzwisise uNkulunkulu, simbone lobukhulu bakhe. Ebukhulwini bakhe sibone uthando lwakhe. Amen. Ya, kukhona yini amanye amaqiniso akhona angeke achasiswa yisayensi? Ngike ngakubetha ndlula ngathi mina umuntu angafa isayensi ayikwanisa ukuthi ukuthi uye nga. Kunjalo. Iphelela ngokuthi sokwehlukene umzimba lowana nomoya. IBhayibheli likutshela ukuthi hayi, ulele, kuvele kwakuvele ngaphi kuqala kulovuko oluzayo. Lokuthi umuntu uzavuka isayensi iyakwala. But iqiniso uJesu nxa wavuka esimkholwa lo indlela kuyehlula ukuthi umuntu avuke. Nxa kwavusa uLazaro waba Sibona. Isibonelo kwehlulana ukuthi bonke abaleleyo abakholwa ukuthi bazavuka. So isayensi ifika lapho ephela khona, uSathane bese imonyula ukuthi abantu babona ngani iyodwa kade ayisikho. Kakhulu ezinjengesiphambano, uvuko, njengoba kuthintwa ngumfundisi, ukuza kwesibili, isayensi anti iyakuphikisa ukuthi iyakutshela ukuthi kule force of gravity yonke izinto zibuye phansi, kodwa indaba yokuza kukaJesu abantu bazasuka la besiya ezulwini. Uyazi ungikhumbuza ngithe ngingumbalisi ngatshela abantwana ngathi kuthiwa kule force of gravity. Omunye waphakamisa ngathi, "Teacher, uthi kuthiwa?" Ngathi, "Hayi, ngithi nditshe lokhu sase sibuye eqinisweni, akusebenzi lokhu," ngoba umuntu ngonxa ukuthi ulimited, ingqondo yakhe ifiphele, wabona ukuthi kulokungamandla angakwaziyo khonokho angakwaziyo nguThixo, nguye ongamandla okuthi abambe umhlaba ume, kuthiwa yi-force of gravity. Libala lokusela ukuthi uNkulunkulu sesithi force of gravity. Yes, zihlobo ezithandekayo, indaba esingayo siphakamisa uJesu. Amen. UJesu kuphela nguye othe uyindlela, impilo leqiniso, angithi phela ngeke waya kubaba ngaphandle kokuthi uhambe ngoJesu. So singakhuluma okuningi, indaba esingayo ukuthi asiyeni kuJesu, nguye kuphela ozasilamulela, njalo uthembisile ukuthi uyangale uyasilungisela indaba, uzabuya ukuze lapha khona lathi sinjani bakithi sibe khona. Akusigoqelele indaba ngwe. uJesu uthi mina ngiyindlela leqiniso lokuphila. Sizukuthola ngokugcweleyo aluba singaya embhalweni, siyehlola imbhalo. Singahlola imibhalo sizabamazi uJesu ukuthi ungubani ezimpilweni zethu. Impilo zethu azila azila direction, asikwazi ukuthi siye ngaphi. UJesu uza kusitshela ukuthi sihambe njani ngoba uthi ilizwi lakho liyikukhanya endleleni yami lesi liyikukhanya endleleni yami futhi liyisibane elingitshengisayo. So ngezinye indlela asingeke sisindiseke uma uJesu singamazi. Asisindiseki uma singawuhlolanga umbhalo sabamazi ngokugcwele uJesu ukuthi uyini ezimpilweni zethu njalo injongo yakhe iyini ngempilo zethu zakusasa. Siyabonga ukuchazelwa lokho. Asimdingeni uJesu esafunyanwa, uzasichazela ukuthi uyini manje. Nginanzelela ukuthi phezu kwezinto zonke uJesu nguye esimdingayo kakhulu. Ungananzelela indlela siyayidinga inguye uJesu, iqiniso siyalidinga linguye uJesu, ngitsho lempilo siyayidinga siyithola futhi kuJesu oyimpilo. Kakhulu. Impilo bakithi vele into esiyidingayo impilo, impilo nokugcwala kwayo. Vele asiphile asidalelwanga ukuthi sife. Sidalelwe ukuthi siphile ingunaphakade. Siyabonga ngalokho. Mfundisi Dube. uJesu ekhuluma amazwi othi ukukhanya wayemile entabeni yase-Olive ilanga liphuma ekhangela imisebe. Ngithi balaleli babukeli imisebe oyibona ekuseni yelanga liyana vuma uJesu izangena empilweni yakho. Iyaguqula ngoba uyikukhanya engqondweni emnyama ngokufelwa, uyikukhanya umuntu esephanjiswe izinkolo ezisemhlabeni, uyikukhanya entweni zonke. Sikhuluma ngokuthi i-economy ayibhalansi emazweni wonke kulezimpi. Uyisibane, singamthola uJesu uyasinika ukuhlaliseka, ukusanganiseka kukhuzile ukuthi lingakhathazeki kuyaphela. KuJesu kulempendulo yento zonke. KuJesu yikho kulempendulo yento zonke. Sihlobo ezithandekayo, sithanda ukubonga ithuba esibe lalo sitatitsha okunye ngoJesu. Indaba ebikhona asifithizeleni khona lokho ukubana uJesu nguye kuphela indlela, iqiniso lokuphila. Yikho okudingwa ngumuntu, yikho esikuloyisayo, yikho esikufisayo. Asambeni izihlobo ezithandekayo ngokuqonda ezikhathini zonke, sidinge uJesu esafunyanwa, uzasenzela izimanga. uJesu uyayiguqula impilo yoluntu. Kuviki elizayo saqhubeka ngezifundo ezifanayo lapho esiyabe sikhangele isihloko esithi ubaba, indodana lomoya. Asambeni siyetatitsha njalo, sihlangane izihlobo ezithandekayo, sabelane okunye ngoJesu. Sacela lapha u-Elder uNgwenya asigqibele ngomthandazo. Asikhuleke nini Baba oyingcwele okhona ngikhaya ezulwini, siyabonga ngesifundo esimangalisayo, isifundo lapho osivezele khona ukubana uyindlela, uliqiniso njalo uyikuphila. Sincediseke Msindisi ukubana siwuhlole umbhalo ukuze sikuzwisise ngcono, ukuze sikulandele ngcono, ukuze sikukhonze ngcono, njalo ukuze sikulindele ngokupheleleyo ukuthi ngosuku olumangalisayo oluseduze lapho uzakuza khona usuzolanda bonke abayabe bekwamukele. Lathi sonke ababukeli labalaleli sibe senzile ethu ingxenye ukubana sikwamukele, samukelwe ebukhosini ngenxa kaJesu inkosi yethu. Amen. Amen. Amen.